Lezi ndaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo ngikubingelele embukeli. Ake sibheke lezo indaba ethe zihamba phambili osukwini lanamuhla. I-I-Salga ithi izosebenzisana namakhosi. Awe-Mkmva yajabule ngolwezindlu emphithi. Kuphungwe ngezithinta abadayisa ngomzimba. Sikwamukele indaba ze-1KZNTV. Uhlalo we-I-Salga kulesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi bazoqalisa izinhlelo zokuxoxisana namakhosi ukuze kuzoba nobudlelwano obuhle phakathi komasipala basemakhaya nobuholi bendabuko ukuze bazoqonda kahle ukusebenza komasipala nokulethwa kwentuthuko emphakathini. Lokhu kuvele ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni umkhankaso i-Asisho okuhloswe ngawo ukuqinisa ubudlelwano phakathi komasipala umphakathi kanye nezikhungo zezemfundo owethulwe eThekwini. Besikwenza okukhulu kunako konke we giving even i-opportunity amakhosi ngoba besihlangana nobukhosi la sihlangana nabamelele ingo yama transport ukuthi sikwazi ukuxoxisana ngezinto ezibaconcernayo bona ba understand na izinto eziconcern local government, even to understand the journey which is facing local government. Being driven by Asisho, where we are saying there must be a platform for everyone of akwazi ukwenza umnikelo wakhe ngezinto ezithinta impilo zomphakathi noma ngezinto ezithinta local government. Kumakhosi iziphi inhlelo enazo ngoba amanye ayithola eseboneni ngazo ukuthi eyindaweni akuzona akubikho ukusebenzisana kahle okanye ukubambisana okusokuhlanganisa nomasipala. Sixoxe kakhulu lokho ukuthi sizokwenza kube kuyisenta yemisebenzi yethu njengoSalga ukuthi amakhosi ondaba ezitha ubudlelwane phakathi kwabo kanye namakhansela kubo ubudlelwane obukahle ngokuthi uma kunoqeqesho lamakhansela sikwazi ukuhlukanisa ukuthi ayikhansela uhamba ugcinela ngoba phela eqinisweni endaweni zamakhosi la nomkhandlu khona sisuke sisebenzela wona amakhosi sisuke sisebenzela bona abantu bamakhosi. Manje ayikho into esingayenza ethinta imphakathi lelapha nemakhosini. Kulomhlangano noma kunomcimbi sibone ukunihlanganisa nabafundi basezikhungweni zemfundo ephakeme. Mhlawumbe kuzolekelela kanjalo bayingxenye yabo. Well, abafundi laba bezikhungo zemfundo ephakeme into yokuqala abafundela abanye kuba abasebenzi babo masipala laba kufanele baqondeke nangomasipala nabafundela ukwenza imisebenzi enobudlelwane nemisebenzi enziwa omasipala bekuwukuthi ke bezo understand ukuthi yini into ekuthiwa uSalga babe ingxenye bayibone bese kuphinda babuhlangana nobukhosi amakhosi bakwazi ukuzwa ukuthi ama interest amakhosi ami kanjani ama interest kaSalga noma ka local government ami kanjani. Sesigoqa lenyanga lesibuyona kuJuly ilapho nabomasipala bonke nje kusuke kuqala unyaka wezimali omusha and iqale kahle kade kune indaba ebihlanganisa bolo masipala khona la esifundazweni. Ungathi nje umyalezo wakho umasipala kulonyaka odlule ngokombiko bakhona bangenzanga kahle bakhona banqunyiwe mhlawumbe umyalezo ongakudlulisela nje ukuthi eyinto enoma eqaleni konyaka wezimali kube ukuthi izinto zenziwa ngendlela efanele ukusiza umphakathi. Into esemqoka le ukuthi nje basiqala unyaka wemali uSalga siqhuqumezele omasipala ukuthi abayibambe iqine nanokuqikelela ukuthi mabenza izinto benze ngendlela belandela imithetho kungabikho unqamulela bese xoxa nakhona la kuvelile enkundleni yokuxoxa besihlanganela bekhala ngokuthi imithetho le eminye emkhulu kakhulu iyabaphazamisa bangakwazi bamza intuthu wathi mina kodwa mani plane kahle kusenesikhathi niyokwazi ukuyihambisa intuthu ngayo leyo mthetho lesuku ikhona. Amasosha omkhonto wesizwe eMgungundlovu athajabule ngohlelo lwezindlu zawo njengoba seluqaliwe. Umkhuzi walamasosha nophinda abe yingxenye yesigungu esiphezulu kuzwelonke uFrank Dlamini uthi abahambisani nalabo abafuna ukuphazamisa uhlelo lokwakhiwa kwezindlu ngoba befuna amathuba omsebenzi. Kanti uphinde wacacisa ukuthi abanayo inkinga ngokuphuma ezindlini zikamasipala abangena kuzo ngodli ngonyaka 2018 eAlo Ridge. Wachaza nokuthi abanye sebaphuma laba abasele balinde izindlu zabo. Umkhuzi wamasosha omkhonto wesizwe eMgungundlovu nophinde abe yilungu lesigungu esiphezulu samasosha kuzwelonke uFrank Dlamini
Uthe baningi abafuna izindlu zikahulumeni. Baningi abantu bethu abafuna izindlu nabangakhela izindlu. Kwakhona ukuthi sazi sasinqumo sokuthi amasomkulisi sonke siyodla i-alorish. Savumelana ukuthi cha abantu abaphume alorish. Kodwa bazophuma if uhulumeni lento wakhe izindlu yayisheshisa. Siyabona uhulumeni ngempela ngenhlanhla siyabona khona kwenzayo nanoma kuhamba kancane. So isinqumo kwabe leso ukuthi masiphuma umuntu nomuntu uyendlini yakhe okwamanje. uDlamini uthe bazophuma eAlorich uma sebeyongena ezindlini zabo. Isinqumo into engiyazi yakhulunywa ukuthi uhulumeni wathatha ukuthi uzosikhokhela kodwa lapho kuphela abangasebenzeli uhulumeni ababetholakalile ukuthi bakhona basebenzela uhulumeni bahola futhi nemali ethe xaxaxa kwabhalilisa uhulumeni wathi ubani nobani akaphume ngenhlanhla amasosha discipline futhi aphuma. Umuntu osele alorish umuntu ohola umholo ophansi nomuntu ongasebenzi. So ke yilokho uhulumeni avumela ngakho nathi ukuthi uyosikhipha maseqedile kwakhe izindlu. Nakho sibheke lokho ukuthi cha azakhiwe izindlu akusheshe bese siyaphuma akekho futhi umuntu ogolozile uphuma. So phuma nje sonke. Abantu abazosuka ke manje bophazamisa inhlelo nathi ke sikuvikele mhlambe sekufike igcinela ukuthi nathi amasomkulisi kufanele siulekelele uhulumeni ukuthi sivikele igebengu lezi zicha zifuna uqhama sizihlomula nje zona singakazi siphosa ngisho igabade ke kuba kumene itshe mhlambe sekwinto esinda kakhulu bangaphonsa ilabantu mina ngithi ama-opportunist nje osomathuba abafuna ukuhlomula ngomzabalazo wethu. Ephawula ngemashi ebibanjwe eGoli yokunxusa umengameli uCyril Ramaphosa kuba ehle esikhundleni uthe abehambisani neze nayo. Angithi phela kunabantu abazibiza ukuthi LSWV. Ngabe ichaza ke bona bathi abanye bomkhonto wesizwe bakubona abanye beApla abanye beAzanda. Ubuholi bomkhonto wesizwe mina njengoba nginitsheje umkhonto wesizwe asiyona ingxenye yalokho. At no stage thina lapho khona esolwisa uhulumeni kumsebenzi wethu sathatha isinqumo thina ukuthi ukhongolose so uvikela nje kuze kube leyo ndaba lo. Angeke samasho umkhonto wesizwe ke mina ngibiza ngowe army indlela elulu ukuthi mase siyasuka thina somkhonto wesizwe umsebenzi ukuvikela ukhongolose silisa ukhongolose lento ifana njengesosho ukuthi idubula unyawo angeke siyenze into leyo. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube. Isishayamthetho saKwaZulu-Natal esibambisene nezinhlangano ezimele labo abadayisa komzimba babamba isithangami nalabo abasebenza kulo msebenzi ngenhloso yokuqhamuka namasu amasha njengoba besemkhankasweni wokwenza lo msebenzi ube semthethweni. Ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo loyo ovele enhlanganweni elela amalungelo alabo abadayisa ngomzimba isisonke sex workers kuzwelonke uKatlehora Sibithe uthi ngaphandle kungaba utholi ukwamuleka kwalabo emphakathini kubaphatha kabi ukuthi namanje basathola ukucwaswa. Isishayamthetho saKwaZulu-Natal kanye nezinhlangano ezimele abadayisa ngomzimba kuleli babambe ingqungquthela yesibili ngenhloso yokubuyekeza izinqumo ezabe zithathwe engqungqutheleni eyedlule kanye nokucubungula amasu amasha angasetshenziswa ukuvikela labo abenza lo msebenzi. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka le ngqungquthela uKatlehora wesisonke sex workers uthi ke kuncane kakhulu okushintshile njengoba laba besathola ukucwaswa okumangalisayo. We are also implicated in the resolution ukuthi abaphathekile kahle emakliniki. There were specific clinics that were specifically pointed kuma resolution last year, but that on its own we had to now resolve ukuthi there had to be sensitization into our clinic, making sure that at least our nurses they understand if muntu athi hayi mina ngiyi-sex worker unesingathi hayi bo wena ungumahosha. Yes, I'm telling you, I am a sex worker bese unesathi ngumahosha. Those who are doing the sex work industry, they still feel ukuthi like akunamehluko because of they still say amaphoyisa sababopha because the law is the law. So one of the key resolutions that were taken lana in the legislature was when KZN legislature also resolve to decriminalize the sex work. Like they need now to take the decriminalization of sex work forward in a manner like it will benefit all human. Isiqubula sanonyaka sithi ke sex workers human rights are human rights. Kanti isifundazwe kwaZulu-Natal siyingxenye kakhulu ngokuthatha igxathu lokuba nale ngqungquthela naphezulu kokuba siyisifundazwe esazisa kakhulu amasiko akwantu. Usomlomo wesishayamthetho
uthi ke kungumsebenzi wabo ukuqinisekisa ukuthi amalungelo abantu kawanyathelwa ngeenyawo. The legislature of KwaZulu-Natal is not here about decriminalization, but is here about ensuring that the issue of services and rights that emanate in some of the adopted positions with government are being met. When SANAC was making a presentation, they even spoke about how there is a strategy that is supposed to end in 2024, which is a consultative strategy. When that consultative strategy is being undertaken, are they all, the society, is it all in its entirety being made to be part of that? So we're just doing that today. Kuzokhumuleka ukuthi ngasekupheleni kwenyanga yedlule labo ke abathandana nobubili obufanayo babamba ke imashi lapho ke babekhala ngokucwaswa ngenxa yendlela abaphila ngayo kanti ke nabo laba abadayisa ngomzimba bakhala ngento efanayo. Abeyinhlangano ezibamele bathi ke banazo izinhlelo abahlose ngazo ke ukufundisa umphakathi ngokuthi So we do have the sensitization. So we do have our outreach and development team who goes out and do the sensitization. We sensitize the police, we sensitize the community, we sensitize even in school the youth in university. So, and then we also do provide the theater. We have the sex worker theater that was officially launched on 2020. So it's going around using their stories, telling the story of a sex worker. Indabenzweni KZNTV, kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Isikhulu sakwa-Transnet engxenyeni yechweba lise-Richards Bay unqobile Ndlovu uthi unethemba lokuthi ukwanda komthamo omkhulukazi olayishwe emkhunjini isuka kuleli chweba iye emazweni angaphandle kungadala inqwaba yamathuba omsebenzi kubantu abakhele umhlathuze namaphethelo. UNdlovu bekhuluma kanjena ngenkathi kuzolayishwa umthamo oqala ngqa omkhulu oyisikali esilinganiselwe ku-192,400 wamathani. Kuqophe kumlando kwa-Transnet echwebeni elise-Richards Bay njengoba leli chweba lilayishe umthamo omkhulukazi wesihlabathi sohlobo lwe-magnetite esilinganiselwa ku-192,400 wamathani okungokokuqala ngqa ukuthi kwenzeke lokhu kusukela leli chweba lavulwa ngokusemthethweni ngonyaka u-1976. Omunye wabaphathi emayini phalabhorwa okungumkhiqizo wabo-ke lona osuka kuleli chweba njengoba-ke uyaphesheya kwezilwandle okungumnumzana uMbongi Qwabe uthi kubonaka amageja alingene abalimi. We are happy, more happier because we are loading i-tonnage esingakaze yalodwa kule port yethu la eMhlathuze. Yikho sikucelebrate lokho ukuthi kuyenzeka for the first time. Singathanda ukubona kwenzeka futhi sisebenzisana naye iPort but sithokozile kakhulu ngokwenzakalayo. A lot of volume esiwahambisayo awe magnetite ahamba kule port le amanye ahambe kwiPort yaseMozambique. So sisebenzisana namaport amabili kudependa ukuthi iPort iyakwazini ukwamukela umkhiqizo. So yikho ngithe mangikhuluma earlier ukuthi sina umkhiqizo eRichards Bay mayivula iminyango sizoletha more. Umnumzana uNqobile Ndlovu ngomunye wabaphathi kuleli chweba uthi unethemba lokuthi ukwanda kwemthamo emkhulukazi esuka echwebeni lase-Richards Bay kungadala ke inqwaba yamathuba omsebenzi uma nje kuzoqhubeka kwenzeke. Njengoba ubona ke nje besibungaza kona lolu suku lolu ingqophamlando nabanikazi bevessel na umnikazi wecargo kwi-customer lethu PMC. Sijabulile ke ngempela ngoba phela i-achievement lena engakazi ibe khona in terms of umthwalo and siyathemba ukuthi kuzogqugquzela wonke umuntu umphakathi umsebenzi neNingizimu Afrika nje iphelele ukuthi sikwazi ukuthi sithuthukise indawo yethu le yaseMhlathuze ikwazi ukuthi intuthuko ize naku-community kuqasheke nabantu mawukuthi ama-volume azokhula ngoba sazi ke phela siyakompita namanye ama-terminal angala nje kweborder siyafisa ukuthi yonke imithwalo yala eSouth Africa iphume khona la eRichards Bay kakhulukazi ke eyona le commodity le abayibiza nge-magnetite. Isifiso sethu nje ukuthi yonke sikwazi ukuyi-exporta la eRichards Bay. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabonga wakaduma. Mbukela ke sithi ishwe itolo siyabuya neindaba ungayindawo. Siphinde sikwamukele embukele indaba yenze 1KZNTV ake sibhekele lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla.
I-I-Salga ithi izosebenzisana namakhosi awe Mkmva yajabule ngolwezindlu emphithi kuphungwe ngezithinta abadayisa ngomzimba. Bazwakalisa izinselela ababhekene nazo abantu abakhubazekile abahlala ngaphansi kwamasipala inkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Omunye wabakhubazekile ubonga Khanyile ophinda busihlalo abakhubazekile kule ndawo uthi bafuna ukuthi nabo bangashiwa ngaphandle kwezinto ezithinta umnotho. Umkhandlo senkandlo singathi umhlangano weinsuku ezimbili nabantu abakhubazekile abakhelele indawo ngenhloso yokuzoza izinselelo ababhekene nazo. Uhlalo abakhubazekile enkandla ubonga Khanyile uthi nabo bayafisa ukuthi babe yingxenye yomnotho wasenkandla bathole amathuba ngendlela elinganayo kanye nabanye. Kanti uphinde waveza ukuthi basasithola benokucwaswa emphakathini kanti neminye imindeni iyazivalela izingane ezikhubazekile. Inselelo esibhekene nazo kodwa ke esiyibheke eqhulwini sibona ukuthi kubalekile siyibheke entuthuko kwezomnotho ngoba fanele sifike lapha ekutheni sikwazi ukuthi siyiphilise siphile njengabantu bonke abantu. Isibonelo ukuregister kweinkampani kuba ingxenye yama-program o-LED. Enye into esiyibekile eqhulwini ilena yokuqwashisa ngokukhubaza ngoba kusenaso idaba lokuthi asitholi ukuphathwa kahle emphakathini emakhaya nezingane ezinye zisakwazi ukuthi ivaleleke. Lo mcimbi obekulindeleke ukuthi uhanjelwe nayimeya senkandla negcina ingafikanga kuhloswe ngawo ukuzwa ukuthi ngabe yini abakhubazekile abakhala ngayo. Ikhansela uThokozani Ntombela lithi abantu abakhubazekile basenkandla banasi isabelo mali sabo kulomkhandlu ukuze balungise izinkinga esibhekene nabo. Njengomasipala wasenkandla ngoba siwumasipala abantu abakhubazekile esibabeka eqhulwini ngaso sonke isikhathi futhi siyabanakekela futhi siyabathanda. Senza isiqiniseko ukuthi njalo uma ngabe sihlahla ibudget baba nesabelo esiqhamileyo hayi isabelo nje sesikhashanyana futhi senza isiqiniseko sokuthi siyabaconsulta ukuze ukuthi ama-program nezifiso abanazo iziphi. Njengoba kunale summit akade benayo yeinsuku ezimbili zonke kwakuyiproposal eyayivele nabo. Thina njengomasipala sasibalekelela ngebudget kodwa ngaphezu kwalokho sinenselelo ethi inhlelo zabo lezi nje abade behlezi la kwi-forum siyawathatha ama-resolution abo sihambe siyowa implementa. Lo mhlangano uthathe izinsuku ezimbili njengoba uze waphothula ngosuku lwangolesihlanu eRichards Bay. Inhlangano ezenkolo ehlanganisa amahlela ahlukahlukene amabandla interfaith ibamba umkhuleko ukukhumbula laba abadlule emhlabeni ngenxa yesibhelu izikhukhula igciwane lecorona kanye nalabo abadutshulwe kabuhlungu ezindaweni zokucima ukoma. Ekhuluma neziko lezindaba umgqugquzeli walomkhuleko umfundisi uSibusiso Mthakathi uthi nakuba umkhuleko ungeke ukuletha ushintsho uwodwa kepha bakholelwa ukuthi ungasiza ukuthambisa izinhliziyo zabenza okubi. Lo mkhuleko uza nje lenyanga bekuhlangana unyaka kwabhubha abantu abayinqwa endaweni yasePhoenix ngesikhathi abomdabu waseNdiya bebulala kabuhlungu abebala elimnyama ngesikhathi kunesibhelu. Abefundisi kanye nabazalwane bamahlelo ehlukahlukene ngaphansi kohlaka lwezenkolo olubiza nge-Interfaith babambe inkonzo yomkhuleko ngenhloso yokukhulekela zonke izimo ezibhekene nesifundazwe. Ekhuluma neziko leindaba ngesikhathi kuqhubeka lo mkhuleko elokishini kwaMashe eThekwini, usihlalo weNorth Cluster uthi ke bakholelwa ukuthi ukhona umoya ohlasele obuya ke njalo ngemumva kweminyaka engama-36. Manikhumbula kwenzeka ngo-1985 kwaphinde kwenzeka kwaqala ukusuqala kwako kwaqala ngo-1949 igebe phakathi kwalezo leminyaka leyo mubheka u36 years isho ukuthi lento lena iyaqhubekeka so idinga ukuthi ikhuzwe ukuze inqamuke so yiko ke silake namuhla nako ukuthi abahlobo bethu bagcina kwi-COVID sebengcwaba izihlobo zabo kabuhlungu simboziwe ngasiboni so sizokhulekela zonke lezi zinto lezi ezithinta abantu. Ukukhuleka kuyoletha ushintsho yebo noma kungekodwa yonke into eyenzeka iqala emoyeni. Angithi uyabona kuyimanje ngikulandisa ngokuthi lento eyenzeka ngo-1949 njalo maku-36 years iyaqhubeka isho ukuthi umoya oyiqhubayo. Lo mkhuleko ubuhlanganisa ukukhumbula isibhicongo esenzeka ngeyibhelu zokuyitapela ukuhlasela kwegciwane icorona ikhukhula ehlasele iphindelela esifundazweni KwaZulu-Natal kanye nezakamuva zokuqothwa kwabantu emajointini. Omunye wabebethamelele enkonzo uthi ke sikhulu isidingo sokuba abantu balapheke ngokomoya njengoba belimele. Ngale prayer thina we are happy ngokuthi yenzeke
siyakujabulela ukuthi abefundisi bakwazile ukuhlela into enjengale ba-involve because i-prayer iyadingeka mostly like KZN. Last year gobe July unrest, Phoenix massacre. We'll call that, asisho ukuthi unrest kakhulu. We call it as a massacre because ukulwa nomuntu umbulale engaphethe isikhali. It's something else. So we call that a massacre. After that bekuyi COVID kwaphinda kwaba nama floods. Khona manjalo njengoba ke kukhunjulwa isibhicongo sasePhoenix omunye ke wabasinda ngokulambisa uthi ke kukho konke yebo umkhuleko uyadingeka kepha ke uhulumeni uyo oyobelapha ngokwenza okufanele ukubu. Sikhuluma into ukuthi uhulumeni at least njengomhulumeni ophethe ngisho angabhala nje incwadi ithunyelwe kulaba abadayisi beimoto kuzilezala abafethu ezashisa ukuthi ayisulwe lezo kweletu ngoba isikweletu siyakhula ukuthi imoto yakho yashiswa odlameni laba ababekudayisela imoto abayingeni lonto balindele imali yabo nestolment njalo ngenyanga. So sikhuluma ngabafethu balimele emlenze abasakwazi ukuyosebenza babe driver ma-Uber shiswa indlela ababeyiphantela ngayo abasakwazi balimele bona nezimoto zabo zashiswa istolment sona sisalokhu simile. So sikhuluma kulezo zinto ukuthi uhulumeni akelula isandla ezintweni eziningi kanjalo okuyimanje bengakenzeki lutho. So anginawo amahloni ukuthi simbonile uhulumeni wakithi ukuthi akasikhathalele kodwa sikubonile gijimela amandi itolo zamandiya ngoba zashiswa oShospan oShoprites. Yabona bamile manje baqhubeka bayasebenza kodwa impilo zabantu nalabo ababese emabhizinisini okuyiphantela ukuzama impilo akakaze ayingene indaba yabo. Indaba NGOLWEZINDU.1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Iqembu lomculo wokholo MTN Joy Celebration izohambela kwisifundazwe kwaZulu-Natal ukuzokhalisana iphinde yenze umcimbi ozoxhasa abantu abathinteke ngenxa yesikhukhula. Leli qembu liveze lokho ezidlweni sasekuseni besibanjele eThekwini nalabo bezocecisa khona ngezinhlelo zalolu hambo lwabo ibambisene nekomiti lezokuhlaliswa kwabantu kumasipala iTheku kanye nenhlangano engenzi inzuzo iAfrican Global Networks. Emva kweminyaka emibili izwe livalekile imicimbi ingenzeki iqembu lomculo wokholo okuyiJoy Celebration nelihlonishwa kakhulu kulonyaka selithatha isinqumo sokuthi libuyele enkambini ngokuthi lisize imiphakathi ikakhulukazi kuyona le ethe yathinteka ngenxa yezikhukhula. Namhlanje leli qembu belibiza isithangamisa bezindaba nokuyila khona bezochaza ngezinhlelo engalindeleka njengoba lizobe kuyikhona la esifundazweni kwaZulu-Natal ngasekupheleni kwalonyaka. Umphatho leli qembu uthi sima besinzima kakhulu kule minyaka emibili ikakhulukazi kumalungu wabo njengoba bakholelwa ukuthi nakuba kuumculo lokho kodwa kwabanye uyabasiza ukuthi bekwazi ukondla imindeni yabo. But we are so grateful ukuthi manje ngoba izinto seziyavuleka we are able to go back and start to work and sizame to make up for all those months that bekungasetshenzwa. But I think also more importantly besifuna ukuthi masibuya la eThekwini in the province of KwaZulu-Natal, a province that's always supported iJoyous for the past 26 years ukuthi asizi nje sizoyenza ishow but also we give back to umphakathi wase KZN. Okunya kuvezile ukuthi ngaphambi kokuthi kube khona lo mcimbi bazohambela izindawo ezahlukene ikakhulukazi laba abantu abasagcina emahholo nabalahlekelwa izihlobo zabo ukuyozulana nabo ngokwabehlela ngenxa yesikhukhula. We are hoping that we come here and yes, we will give proceeds towards some of the flood relief activities, but we're coming with the guys, coming with our partners. We're going to go to some shelters. We're going to and we hope some of you will be able to join us as we go to the shelters. We will visit with whatever we bring with our partners and MTN, just to say we are with them. Yes, we cannot fathom. I mean, it's hard to imagine somebody who's lost
everything. Ongusekela sihlalo wekomiti lozokuhlaliswa kwabantu eThekwini uthi ingxenye yemali ezokwenzeka kuyona le contract izosiza kakhulu ekutheni bakwazi ukwakhela izindlu njengoba kuuhlelo oluqhubakalayo abalenzwayo ngokufuna uxhaso kosomabhizinisi inhlangano ezizimele ngaphandle kokusebenzisa imali kahulumeni ngoba bakholelwa ukuthi abantu abahlala emahholo sesiside isikhathi behleli khona. Kuyimanje cishe zisondela isibaleni sezibalo ezu-15 izindlu ezizakhayo kodwa ngaqinisekisa ukuthi ezu-5 izindlu sesikwazile ukuyidlulisela kubanikazi bazo. Sekhona ezinye esizakhayo ezisonto liqhubeka sizobe siqhubeka sidlulisela izindlu ebantwini abakulungele ukuthi nene bazithole izindlu. Imbiko ithi ukudayiswa kwamathikithi ey'nsuku ezimbili isiya ngokuphela okungase kwenzeke ukuthi mangabe ukuthi sikhona isidingo sokuthi kwenziwe nosuku lesithathu siyobe sesiyavela. Namakhosi e-ICC eThekwini. Mbukele asiye ey'tolo siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukele indaba eyenziwa N1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. I-I-Salga ithi izosebenzisana namakhosi awe-Mkmva yajabule ngolwezindlu MPT kuphungwe ngezithinta abadayisa ngomzimba. Mbukele ke sibheke ezinkosini yezomnotho. Irandi libiza u17.20 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u20.32 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u17.23 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1704.99 cent i-ounce kuthi wena ngahluziwe ubu$99.10 umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu i-TS Galaxy limxoshe phansi njengetshe umdlali uSibusiso Vilakazi obekade edlalela iqembu leMamelodi Sundowns egcina imdedeleli izolo emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngekusasa lakhe kuleli qembu elingompetha beligi. uVilakazi wayekhona ngesikhathi Sundowns inqoba indebe ye-CAF Champions League ngonyaka 2016 usebalwa nabadlali bakuleli asebenqobe isicoco seliga kaningi njengoba sesinqobe kahlanu. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele singakube sikuphathe zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.